Masterizer. Sanibingelela ku-part 96 la siqala khona ku-Bradley ngesikhathi ethuswe ingane ka-Alex eyayingasaphefumuli wafonela be-911 emergency ebatshela ukuthi kunengane encane la beyigcinilele kodwa ayisaphefumuli. Bembuza ukuthi ingane engakanani, wabatshela ukuthi ina 3 months. Ebabuza ukuthi bayezani ne-ambulance. Wezwa besambuza eminye imibuzo waphuma esephuthuma uBradley ofuna usizo ngaphandle kanti uzongena emgwaqeni enganakile avele ashayiswe imoto ka-Esperance. Oh my God! What the hell, Brad? uBradley abatshela ukuthi ingane ya-Alex ayiphefumuli. Babuza uBradley ukuthi iphi ingane, abatshela ukuthi ikhona endlini, bangene naye sebegijima endlini. U-Esperance abuza uBradley ukuthi uyifonelile i-ambulance. Athi uBradley namanje ikholi ise-on akayivala ifoni. Ethatha u-Esperance ifoni akhulume nalo operator obekhuluma noBradley. U-Esperance abuza kuBradley ukuthi kwenzakaleni ingane engaphefumuli. Uthe sathi uyachaza uBradley, u-Esperance wabuza ukuthi ngabe ilele ngomhlane yini. Wathi uBradley cha. Wathi u-Esperance Bradley ingane ayilaliswa ngesisu, ilalwa ngomhlane. Wathi uBradley angazi ilaliswa uMars ngesisu. Uthe sakhuluma nefoni u-Esperance uNatali wammisa. Wathi bayeke Esperance abantu be-ambulance ingane ayinalutho. Wathi u-Esperance usho ukuthini Natali uma uthi ingane ayinalutho ilele. Wathi uNatali ngisho ukuthi bayeka be-ambulance asisabadingi. U-Esperance waxolisa kulabo be-ambulance wathi abasayidingi i-ambulance. I-information bathole kumuntu wesilisa ongenalo ulwazi. Bathi sebeyi-checkile ingane bayibona ukuthi right. Babonga bavalelisa be-ambulance. uBradley wathi kodwa le ngane bengiyibona ingaphefumuli nje mina. Wathi uNatali sondeza isandla sakho la Bradley eduze kwekhala layo. Wasondela uBradley enganeni wabatshela ukuthi siyaphefumula manje ubeyi-check yena ingaphefumuli. Wathi uNatali no ubuthukile Bradley. Wathi Esperance next time Bradley ingane uboyilalisa ngomhlane khona izokwazi ukuphefumula ungayilalisi ngesisu. Wathi uBradley ngiyezwa kodwa uMars ubeyilalise kanje le ngane. Wathi uNatali sisahamba ke thina uzokwazi ukusala nayo ingane. Wathi uBradley ngizosala nayo futhi ne-babysitter yes. Wathi Esperance manje uthini ngo-Alex uyamazi ukuthi uphi? Wathi uBradley angimazi ukuthi uphi futhi akunandaba. Wathi uNatali kuzomela ube nendaba-ke ngoba u-Alex la khona. Wathi Esperance Natali musukumtshela. Wethuka uBradley wathi ngingatshelwa ini kwenzakalani ku-Alex. Wathi uNatali akho lutho. Wathi uBradley ningangitsheli ukuthi akho lutho kukhona into eningifihlela yona kwenzakaleni ngo-Alex. Wathi uNatali yakho nasiyazi ukuthi kwenzakaleni ngo-Alex. Wathi uyamthulisa u-Esperance. Wathi uNatali Esperance akuzomela simtshele uBradley. Bradley u-Alex usebha uyaphuza futhi udakiwe nebha yakhona ingcolile ayihlelekile and angaba sengozini yokudlwengulwa. Wathi uBradley anginandaba. Wathi u-Esperance Bradley kuzomela uye lapha. uNatali wathi ukhuza u-Esperance wathi Natali mina nawe siyazi ukuthi u-Alex akufuneka ahlale kuleya ndawo nje. Wathi u-Esperance Bradley kuzomela uhambe uzame ukuyokhuluma naye u-Alex. Wathi uBradley nginitshelile ukuthi anginandaba ngidivosile mina no-Alex. Wathi u-Esperance manje uzokwenza njani uzoyikhulisela wena lezi ingane? Wathi uBradley makufanele ngizokwenza lokho. Wathi u-Esperance awuthembisi ukuthi ungakwazi ukwenza lokho after into esiyificela endlini. Wathi uBradley yini ezongihlula nginazo izingane ezimbili. Wathi u-Esperance uthini-ke ngale kungasiyene yakho? Wathi uBradley ngoba eyishiye nami kanje uma wayo yini ezongenza ngiyibandlulule yona ngoba nayo ngizoyinakekela. Wathi uNatali kuchaza ukuthi awukuzukuba nankinga-ke sesingahamba. Wathi u-Esperance suhamba kanjani Natali ngeke sikwazi ukushiya u-Alex lapha. Wathi u-Esperance Bradley ngicela ukusala nale ngane uhambe noNatali yayokukhombisa le bar ningahamba ngemoti yami uma unqina ukumusha upetrol wakho. Wathi uNatali ngeke ayenze uBradley leyo nto. Wathi uBradley wazi mina Natali ngeke ngiyenze leyo nto. Wathi u-Esperance okay fine kusho ukuthi mina ngizohamba ngiyomlanda. Wathi uNatali uzomlanda kanjani ngoba unqabe phambi kwethu wathi ngeke azahambe. Wathi u-Esperance asisalani kanjalo ngiyolanda u-Alex mina. Engathi shiya uNatali noBradley ongena emotweni yakhe u-Esperance. uNatali esaqhubeka nokutshela uBradley ukuthi ingane angayilalisi ngesisu. Wathi uBradley okay. Ebuza uNatali ukuthi i-feeding schedule yokufunza yona ingane ukudla yayazi. Wathi uBradley kodwa amabhodlela amabili efomula yasefrijini. uNatali embuza ukuthi uyawazi ukuthi wakufudumezwa kanjani nokulungisela ingane ukudla yonke leyo nto. Wathi uBradley ngiyakwazi Natali ngishilo ukuthi nginey'ngane ezimbili. Wathi uNatali msukuthetha phela bengiyibuzela. Wasuka lapho wahamba uNatali ngesikhathi exolisa uBradley ethi ngiyabonga kakhulu Natali usizo lwakho. Wathi esehamba uNatali wahlangana noTerrell owayephuma endlini kaKelly. uTerrell ebuza kuNatali ukuthi uJustice usebuyile yini. Wathi uNatali cha akabuyi kodwa uzomazisa uTerrell. Wathi uTerrell angajabula uma engambona uyadinga ngempela ukumbona. Wathi uNatali ngizokwazisa uma esefikile kodwa maze ngikhuluma iqiniso uKelly empeleni ubesitshele ukuthi singakuvumeli ukuthi ubonane naye uJustice. Wathi diye kuTerrell wathi ngobani? Wathi uNatali ngiyacabanga ukuthi uKelly ufuna ukutshela kuqala uJustice amazise ngawe njengoba uKelly engakazi umxoxela uJustice ngawe. Wathi uTerrell mawucabanga ngakwenza nini lokho uKelly? Wathi uNatali nami angasi. Wathi uTerrell mawucabanga umkhonyane wakho ngeke akwazi ukungixhumanisa noKelly ukuthi sibone
ufunani. Wathi uNatalie angazi kodwa ngisazokhuluma naye. Wathi uTerrell okay, wasethi kodwa ngicela ungibholeke isinkwa uma ungakwazi njengomakhelwane. Wathi uNatalie imali yesinkwa. Wathi uTerrell cha isinkwa nje ama-slices ambalwa uma uwathengile ngizohamba nami ngey'tolo ngiyosithenga. Wathi uNatalie okay zikhona izinto engiy'thengile ngingakunikeza uLofo wona ozongilandela esambe. Wathi uTerrell okay ungangithathela ngizomala. Wathi uNatalie ngithi asambe siye endlini. Wathi uTerrell ngibuye ngisabe phela ngoba ngibuye ejele. Wathi uNatalie usaba ukuthi uzongibamba inkunzi noma uzongirape. Wathi uTerrell cha ngingayenzelani leyo nto. Wathi uNatalie uma ungeke uyenza asambe-ke siye endlini. Bahamba benoTerrell sebeye endlini. Uma befika endlini uTerrell wancoma umuzi kaNatalie ukuthi muhle wabonga uNatalie. Wathi uTerrell ngiyaye ngisabe phela ukungena emzini nomuntu ngoba abantu abakhululeki ukufaka umuntu obuye ejele. Wathi uNatalie ngimcwasa umuntu obuye ejele nomfana wami omdala usejele. Ngathi uNatalie inikeza uTerrell isinkwa embuza ukuthi ngiyazi ukuthi nenyama unayo endlini angithi ngoba bekudla okusendlini kakhele msho kubolile manje hlala phansi ngikwenzela into edliwayo. Wabonga uTerrell ngathi ehambe uhlala phansi. Esehlela uTerrell wabonga kuNatalie wathi wazwa nomoya omuhle. Wathi uNatalie ukuthi nami isifiso sami ngifisa ngathi kungaba nomuntu onomoya omuhle kumfana wami ejele. Wathi uTerrell ugcina ungangijelanga uba igama lomfana wakho mhlambe ngiyamazi. Wathi uNatalie igama lakhe uJoey. Ethi uNatalie angithi uyamazi. Wathi uTerrell ngebhadi cha ngimazi. Wathi uTerrell mawucabanga ukhela uzophuma ejele. Wathi uNatalie sizama ngayo yonke indlela ukukwenza lokho. Wathi uTerrell ngimkhumbula ngempela ukheli manje kwakuyisithando senhliziyo yami kusukela sisebancane. Wathi uTerrell kodwa phela izinto ziyashintsha okungenzeka ukuthi yena akasafili kanjalo manje. Wathi uNatalie ungamcabangeli ngeke wazi. Wathi uTerrell uqinisile mhlambe singabuyelana nje. uDr Rustin wayehambe yonokho emzini kaBradley. uBradley wahamba yomvulela wangena uDr Rustin babingelelana engena ngaphakathi. uBradley wathi bengingalindele ukuthi ngingabona wena dokotela. Wathi Dr Rustin bengithi angidlule nje ngizokubheka. Wathi uBradley ngiyakwazi ukuthi uzela ngo-Alex kodwa akakabuyi. Wathi Dr Rustin manje usele ney'ngane. Wathi uBradley kuyangiphoqa ukusala ney'ngane ngithole nesifundo esisha namhlanje ukuthi ingane akumele uyilale sengesizwe. Wathi uDr Rustin yama isencane kakhulu ey'nyangeni zawo zokuqala kumele ujwayeze ukuyilalisa ngomhlanje. Wathi uBradley manje-ke u-Alex ubezokubonelana esibhedlela. Wathi udokotela ubezongitshela nje ngesimo phakathi kwenu. Wathi uBradley hlala phansi ngikukhombise la laptop yakhe. Ngesikhathi behlala kusofa uDr Rustin ebuza ukuthi yini lo ngitshengisa yona. Wathi uBradley u-Alex une-dating site la alala khona nenqwaba amadoda abantu abamnyama ahlukahlukene. Wathi udokotela Bradley akuyona into engiyimisele ngokuyibona leyo. Wathi uBradley no bengifuna ubuke buka la. uDr Rustin wabheka eceleni wathi ngiyaxolisa Bradley ngeke ngikwazi. Wathi uBradley noma ungangabuka dokotela kodwa iscreen nasi phambi kwakho. Lokho kuchaza ukuthi kufanele ngize lapha esibhedlela ngizotesta. Wathi uDr Rustin akunankinga ungeza esibhedlela ngizokutesta. Wathi uBradley ngoba uAlex indlela useyihambe kakhulu. Wathi uDr Rustin isizathu sokuzala bekukuzozama ukuthi isimo sibe ngcono. Wathi uBradley akusekho lula-ke ngoba namanje abangani bakhe bathi bamshiye kwenye ibhayida kwengazazi kusho igama lakhe. Wathi uDr Rustin ngiyazama ukusiza Bradley kanti futhi ngingakuxhumanisa ne-therapist engisebenza naye. Wathi uBradley angiyimisele ukukhuluma nabantu abama-therapist. Wathi uDr Rustin okay bengizama ukusiza kodwa-ke nami ngizocela ukuvalelisa Bradley ngenkathi esukume esehamba. Wathi uBradley bengingaqondeli ukuba rude dokotela ngiyaxolisa ukuthi ziningi iy'nkinga la ekhaya. Ngiyabonga nokuthi uthathe isikhathi sakho uzosiqalaza. Wathi udokotela ngiya-understanda Bradley usale kahle wahamba udokotela. uTerrell wavulela uPatricia emnyango ngenkathi engena uPatricia incoma indlu. Ethi baby uphuma nje ejele usuhlala emzini omuhle kanje. Wavuma uTerrell waphinde wabonga kuPatricia ngokuthi amsize ukuthi agcina kwazile ukuphuma ejele. Wathi uPatricia ngisho ukuthi utshela abantu ukuthi mina ngakusiza ukuthi uphume ejele. Wathi uTerrell sasivumelene nje ukuthi kuzoba imfihlo yethu leyo. Wathi uPatricia kodwa muhle lo muzi ohlala khona uba uhlala la. Wathi uTerrell umuzi womunye umngani wakhe. Wathi uPatricia unamanga umngani wakho ubani? Akuwona umuzi kama wakho lo Terrell. Waphika uTerrell. Wathi uTerrell ngifuna sicelebrate ukuphuma kwami baby siphuze nanti iwayini. Wathi uPatricia ngizoliphuza kanjani iwayini ngisaya emsebenzini? Wathi uPatricia ukuthi ngisaba le ndlu mina. Wathi uTerrell uyisaba makwenziwani? Wathi uPatricia khona thina sobabili sizo so we can wahleka uTerrell wathi khululeka baby singayenza leyo nto ngoba sine-hour elilodwa. Wathi uPhetty kodwa khuluma iqiniso uTerrell umuzi kabani? Wathi uTerrell mase ngikhuluma iqiniso umuzi we-ex yami. Wethuka uPatricia ethi ngeke angifuna ukulinyazwa isifebe engingasazi mina sihambe siye endlini yami okungcono. Waqalaza uPhetty wathi uthi uyaqalaza wabona kubeka isithombe sikaKelly. Wethuka ebuza kuTerrell ukuthi uKelly Isaacs. Wathi uTerrell kanti uyamazi? Wathi uPhetty kade ngiwunesi wakhe ejele. Kelly Isaacs. What, you know her? I was her nurse in jail. Wathi uTerrell kanti umhlaba mncane. Wathi uPatricia ngabe iyona ndlela wabulalela khona uTravis le. Wathi uTerrell nalokho yakwazi futhi. Is this when she killed Travis? You know about that too. Wathi uPhetty ngeke ngiyahamba la endlini. Wathi uyahamba uPhetty wazama ukumvimba uTerrell. Wathi uPatricia ngithi ngiyahamba mina ngiyakubona nuthi uhalela isex awufonele ezinye izifebe zakho. Waphuma ahamba uPatricia eshiya uTerrell. Wasala uTerrell ekhuluma yedwa ethi usehamba ngempela lo. Engathi ekhipha ifoni uTerrell. Ethi mayethi angifonele ezinye izifebe zami ke ngifonela zona. Ngesikhathi efonela enye intombi yakho uTerrell kuthiwa uLeslie. Ethi mina uTerrell Leslie sengiphumile ejele. Wathi okay baby sobonana. Mase sibuyele eCowboy Paw Alex wayegibela inkomo.
Kwathi kusenjalo kwangena uRandall. Wathi u-Alex ngikutshelile ngathi fika siyaphuza-ke manje. Wathi uRandall wenzani la? Wathi u-Alex akubonakali ukuthi ngigibele inkomo. Wathi uRandall ngiyakubona usubuyele ey'ndleleni zakho zobufebe bakudala. Wathi u-Alex yini unomona yini? Woza la uzongehlisa phezu kwale nkomo. Wangena uRandall esibayeni wahamba wobamba u-Alex wamehlisa phezu kwenkomo. Bahamba ngesikhathi uRandall elandela u-Alex wayeseya kubhameni. U-Alex wathi John ngicela ungithelele enye ishot. Wathi uJohn yini ezoyiphuza umngani wakho? Wathi uRandall angifune ukuphuza mina. Wathi uJohn mawukule bar uphuma uphuzile. Wathi uRandall angizwakali nima ngithi angifune itshwala. Wathi u-Alex ngingamnaki John mnikeze idampu likabhiya mina bese unginikeza ishot yami. Wathi uJohn okay ziyeza manje into zeni. uRandall wabuza ku-Alex ukuthi ubani-ke le ndoda. Wathi u-Alex boyfriend yami entsha sengizohlala naye manje. Wathi uRandall kanti yini inkinga yakho Alex? Wathi u-Alex anginankinga ukuthi sengijabulela ukuthi ngikhululekile. Wathi uRandall kusho ukuthi ngiyenzile ngempela lento ukuthi ngakuhlanyisa wena. Wathi u-Alex wangihlanyisa apha kwazi ungihlanyise wena. Wathi uRandall awungazi phela wena ukuthi ngitwista imiqondo yabantu ngeke uyibone ukuthi usuyahlanya. Eqhubeka nokuhleka uRandall ethi u-Alex noma ungahleka indlela engikhululeke ngayo lo ibiza ngokuhlanya ngoba okusala ekugcineni sengikhululekile. uRandall wasondela ku-Alex wathi ngifuna wazi njengamanje ukuthi mina nawe siyahamba. Wathi u-Alex uhamba nami uyaphi angiyindawo nawe mina. uRandall waxavuna ingalo ka-Alex wathi ngithi siyahamba manje. Wathi u-Alex musuke ungibamba kanje Randall ngoba ngeke uzungikhiphe la. Wathi uRandall singabheja ukuthi ngeke ngikukhiphe la. Wathi u-Alex zibuke wena ukuthi ukuphi la nokuthi uzungezwe abantu abanjani kunawe. Ethi u-Alex manje ucanga ukuthi uzongibamba kanje phambi kwalama cowboy agcwele phambi kwakho. Wathi uRandall Alex ungacabanga ukuthi nginendaba ngithi siyahamba manje. uRandall wathi udonsa u-Alex uJohn wavela wakhipha isibhamu wakhomba uRandall emtshelisa akasuse isandla sakhe kulowo muntu wesifazane. Ethi mina ngakuchitha ubuchopho manje kwasidumbu sakho singatholakali. Uma njengamanje uhambe la kule bar badingeka abafana nawe futhi ungaphinde ubuye la. Ethi u-Alex ngiyathemba uyezwa. Wahleka uRandall wesehamba kancane seyophuma ngomnyango. Wathi u-Alex ngiyayithanda indoda enesibhamu. Ooh, I love a man with a gun. Esesele uJohn wathi sithandwa sami right udinga ini manje. Wathi u-Alex udinga enye ishot kagoloko. Wathi uJohn wathi ngikulethele khona uzohamba uyogibela leya nkomo. Wathi u-Alex vele ngizophuza ngiye khona. uLarry wakhuza isekretary yakhe izama ukuvimba u-Edward ethi ayimiye kangena. Wangena u-Edward wahamba wayohlala phansi wabeka iy'nyawo phezu kwetafula likaLarry. Wathi u-Edward ngikuphathele into ezokujabulisa ezokwenza ukuthi kodwa ungikhokhele. Eqhubeka ethi ngiyakwazi ukuthi urepresent isonto laka-Travis Kane kanti futhi kunabantu besifazane abazama ukuku-expose. Ngikuphathele amagama abo bonke labo bantu besifazane nama-house number izindlu zabantu nama-phone number abo. Wathi uLarry ngicela ukuyibona lento okhuluma ngayo. Wathi u-Edward ngeke ngikwazi ukukhombisa okwamanje ngoba sisakhuluma mina ngifuna ungitshele ukuthi yini oyaziyo ngalento ongitshela yona ngoJoey noPete no-Andrew ngoba uma unganginika leyo information ngingakunika le information engiyiphethe nami. Ethi njengoba ngiyiphethe lezi iy'thombe nazi la. Wathi uLarry okunye ngifisa ukukwazi ukuthi uyithole iphi kanjani. Wathi u-Edward ngiyithathe kwiseli kaKelly uzilethele omunye umama usonto esontweni ofuna uku-expose isonto. Wathi uLarry kusho ukuthi labo mama bazama ukukhipha uKelly wavuma u-Edward. uLarry wafona edayelela u-Ian ngesikhathi ebiza u-Ian ethi akeze la e-ofisini lakhe manje. Wathi esahleli wathi emva kwesikhashana wafika u-Ian obibiziwe. Wathi uLarry le ndoda oyibona la iphoyisa uWillis uthi une-information about uKelly obe ney'thombe bey'nikezwe abanye omama abazama ukumkhipha ejele. Wethuka u-Ian wathi uLarry kunjalo uyithole kwi-prison cell kaKelly. Ethi uLarry ngabe Ian ugcina umtholile ukhali. Wathi u-Ian cha kade ngizama umfonela ngimtholi. Wathi uLarry usuqala ukuba useless Ian. Wathi wena sayitsheni uWillis uzongikhokhisa malini ngalezo y'thombe. Wayikhipha iy'thombe u-Edward ngesikhathi ekhombisa uLarry. Ethi uyabona ukuthi yiningi kanjani lezo y'thombe enginazo. Wathi u-Edward for information available kanje ngidinga imali engango-$200,000. Wathi uLarry ngingakunikeza u$50,000 owucash njengamanje. Wathi u-Edward cabanga ukunika u-50K kodwa kulungile nawo ngawuletha. Wathi uLarry Ian ungakwazi ukuhamba uye kwi-safe uzofica leya mali ka-case ewu-50,000 unikeze nalo iphoyisa uWillis. Wathi u-Ian okay waphuma wahamba u-Ian useyolanda leyo mali. Esesele uLarry wathi ungayithanda into ephuzwayo. Wathi u-Edward wangifundisa isifundo ngokuphuza nawe ngoba ngayithola sengiboshiwe ngingagqokile. Wahleka uLarry wathi hayi kusho ukuthi wasithola isifundo. Wathi uLarry manje lento yethu esikhuluma ngayo angithi awunawo amakhophi ayo. Wathi u-Edward no ibingakenziwa amakhophi le. u-Esperanza wafika kuSteven uSteven embuza ukuthi usuku lakho lihamba kanjani. Wathi u-Esperanza usuku lami alukho right. Wathi uSteven asithembe ukuthi inkinga akusiyena u-Edward. Wathi u-Esperanza not this time akuyona inkinga yakho u-Edward but inkinga yakho u-Alex. Ethi ngicela ungiphelezele uSteven ngiyolanda u-Alex kule bar aphuza kuyona akekho safe. Wathi uSteven yini uyathanda no-Alex ukuhamba kuleyo bar. Wathi u-Esperanza inkinga ileyo akafuni. Wathi uSteven izoba inkinga phela leyo nto. Wathi u-Esperanza Steven ngicabangela ukuphepha ka-Alex angiyithandanga nendlela lamadoda aphuza kuleya bar kade embuka ngayo. Wathi uSteven okay asambe but ngisaqala kulungu ngifuna ukumtshela something bese siyahamba. Ngasesayidini kaLucian oyehleli no-Ian babebuzana ukuthi kanti lo mfana kuthiwa uCarl uphi ngoba isikhathi sesishayile sokuhlangana. U-Ian wasebuza kuLucian ukuthi iphi le information ukuthi uzonginikeza yona. Wathi uLucian sekuvele inkinga la u-Edward uvele wangena kwi-prison cell kaKelly wayintshontsha lezo y'thombe. Wathi u-Ian ngicela ukukutshela ukuthi u-Edward lezo
uzoyithomba uyidayisele uLarry ngo-50,000. Wathi uLucian inkinga enkulu-ke phela leyo makunjalo. Wathi uLucian, Ian ngabe uhlangene nalento? Wathi Ian ungangisola kanjani Lucian, ngisesayidini lakho mina ngifuna ukhela aphume. Wathi Lucian nawe phela kumele ube nendlela ezongenza ngikuthembe. Wathi Ian ehlisa umoya Lucian ungathethi kanje, lo mfana omncane uzowenza umsebenzi wakhe njengeloya. Bathe besakhuluma kwaqhamuka uStephen wathi kukhona iprosecutor lapha e-interrogation room ifuna ukukhuluma nawe. Wathi Lucian okay Stephen ngathi esukuma uLucian no-Ian emlandela. Bathe besahamba u-Ian noLucian bavele bahlangana noLarry wethuka uLarry ethi Ian uzofunani la? Wathi Ian no bengize ngecase kaVesket. Ethi Ian wena Larry uzokwenzani la? Wathi uLarry iprosecutor ithe ifuna ukungibona woza sisale sesingena nawe ngoba usula. Wahamba uLarry ngesikhathi no-Ian esemlandela. Mayingena uLarry no-Ian noLucian e-interrogation room bafica uCarl ehleli neprosecutor. uLarry wabuza kuprosecutor ukuthi kwenzakalani. Iprosecutor yanikeza uLarry amaphepha alezi izithombe kade eyidayiselwa uEdward. Yaphinde yanikeza uLarry le affidavit efungeliwe eyayisayinwe uPatricia. Wethuka uLarry buka lezi zinto ezaziphambi kwakhe. Yathi prosecutor yonke le information ngiyinikwa yinayi ilawyer ye-public defender. Yathi prosecutor ngakutshela Larry ukuthi angiwafuna ama-surprises ezinto engingayilindele. uLarry wabuza kuCarl ukuthi uyithathe zonke lezi zinto. Wathi uCarl mawucabanga ngakunika leyo information manje. Ngeke ngikwazi ukutshela leyo nto mina i-evidence nayi phambi kwakho. Wathi uLarry yonke lento isiyihandlishe vele ecourt. Wathi uCarl lokho ngeke kusize ngalutho cause wonke lama-witness ngawaletha azotestify. Wathi uLarry kodwa phela uKelly sangambeka icala lo. Yamthulisa iprosecutor yathi akusekho cala elizobeka uKelly. Angifuni nokwehla isithunzi ngibe face to face ne-public defender ngiyi-prosecutor ecourt. Ngenxa yamanga akho Larry wawasebenzisa uvikela lesonto. Ithi prosecutor ngoba i-office lami livule investigation kuona wonke lama-allegations lawo. Ithi prosecutor wena nesonto lakho kumele nilungise izinto zenu. Wathi uLarry usukhohliwe ukuthi nawe kufanele uvikele lo nesonto. Yathi prosecutor ngifanele ngilivikele ngokweqiniso hayi ngamanga. Nangaleli hlazo seningifake kulona nibophisa intombazane yabantu yayivikela. Yathi prosecutor Lucian i-office le-prosecutor liyawahoxisa amacala abhekene noKelly Isaacs ngokobufakazi obulawo ukukhombisa ukuthi uKelly wayeyivikela. Wabonga uLucian kwi-prosecutor. I-prosecutor yabatshela ukuthi ngasesayidini layo isiqedile yaphuma yavalelisa abashiya. uLarry wayengakholwa esabuka lama-copies alezi iy'thombe ade yidayiselwa u-Edward ebuza kuCarl ukuthi ubani wena. Wazisho uCarl ukuthi nguCarl mina igama lami. Wathi uLarry bawukusizile ukuthi wenze lento. Wathi uCarl ngiyawenza umsebenzi wami mina ngisizwanga umuntu. Wanqapha uLarry wayecasukile waphuma wahamba wathi Ian woza ngilandela. Baphuma bahamba uLarry beno-Ian. Wasala uLucian wayengayekile ukuhleka ejabule ethi uyenzile lento ufana omncane. Wathi uCarl kodwa ubungingabaza ekuqaleni. Wathi uLucian ngiyaxolisa ukuthi ngangingabaza. Wathi uCarl khululeka ngikujwayele lokho. Wasukuma uCarl ngesikhathi ethi uLucian asamsotshela uKelly iy'ndaba ezimnandi. Baphuma bahamba uCarl noLucian. uLarry wayesaqhubeka ethetha etshela u-Ian ukuthi lo mfana usiziwe le. Wethuka u-Ian ethi mawucabanga usizo uba. Wathi uLarry obvious usizo u-Edward lo mfana omncane. U-Edward uphethe iy'thombe ey'fana exactly nalamakhophi aphethwe yilo mfana. Wathi uLarry kodwa into engicasula kakhulu ngalesilima sephoyisa sithathe 50,000. Ethi uLarry futhi imali kaCasey le uCasey uyingozi. U-Eddie ngizomkhiphisa lo 50,000 ethande engathanda otherwise kuzochitheka igazi. uMarcy wayehle emotweni yakhe ngekathi ehambe emzini kaBradley. Ngesikhathi engena wethuka uBradley wathi awubuyeleni emsebenzini. Wathi uMarcy bengikutshelile nje ukuthi ngeke ngikwazi ukukushiya usesimeni esinjeya. Ethi uMarcy akakabuyi namanje u-Alex. Wathi uBradley cha. uMarcy wavula isikhwama sakhe wakhipha ikhadi elinikeza uBradley emtshela ukuthi ama-contact details ze-lawyer uLarry. Ethi kuBradley akathola i-custody yey'ngane zakhe. Ethi uBradley kodwa Marcy ngizoyichazela kanjani iy'ngane. Wathi uMarcy uzoyichazela kodwa ube nendlela. Wathi uBradley ngizocela ube nami Marcy mangiyichazela. Wathi uMarcy angazi ngizozama. Wathi uBradley ngiyakucela. Wathi uMarcy okay ngizohlala. Wathi uBradley futhi sengifuna ukubuya ngizohlala la nawe ngifuna ukubuya ngizohlala nawe la ekhaya. Wathi uMarcy ngeke ngikwazi mina. Wathi uBradley ngiyakucela Marcy. Wathi uMarcy okay makunjalo-ke fonela uLarry. uLucian wafika kwiseli kaKelly ngathi uKelly ebuza kuLucian ukuthi umtholile no-Edward. Wavuma uLucian ukuthi ngimtholile. Wajabula uKelly wathi awu ngiyabonga nkosi. Wathi uKelly angithi ney'thombe uyitholile. Wathi uLucian ngebhadi cha ngiyitholanga. Wavele waphatheka kabi uKelly sefuna ukukhala ethi awuyitholanga. Wathi uLucian cha ngiyitholanga. Ethi uLucian kodwa khululeka Kelly kuzolunga. Wakhala uKelly wathi Lucian kade uhlezi ungitshela leyo nto ayisekho into esizolunga manje sengizohlala isikhathi eside la kusho ukuthi impilo yami yonke ngizofela la ejele. Wathi uLucian ngithi kuzolunga ngoba kukhona le ndoda. uKelly wacasuka mayebona uKarl ethi lo mfana uzofunani la. Ethi uKelly akukho umsebenzi walo mfana akazi lutho akwazi ngisho ukubona kahle. Wathi uKarl ngabe iyona ndlela yokukhuluma nomuntu ozokukhipha ejele. Wathi ideka uKelly ukuthi uKarl ukhuluma ngani. Wathi uLucian ukhuluma ngale nto akutshela yona ukuthi uzokukhipha out. Wathi uKelly Lucian anginasikhathi samajoke. Edward uthathe lezi iy'thombe ngingaphuma kanjani. Wathi uLucian ngicela ukukutshela Kelly ukuthi usukhululekile ukuthi ungaya ekhaya. Wamvulela uLucian. uKelly wayengakholwa ebuza kuLucian ukuthi udlala ngaye yini. Wathi uLucian angidlali ngawe Kelly usukhululekile usungahambi. Waphuma uKelly engayekile ukubonga. Wathi uLucian uyafuna ukwazi ukuthi kwenzakaleni. Wathi uKelly angisafuni ngisho ukwazi ukuthi kwenzakaleni angifuni baze bashintshe umqondo. uKelly watshela noKarl ukuthi uyabonga. Wathi uKarl ubonga mina umfana ungakwazi nokubona kahle. Waxolisa
uKelly wayesejabule ehleka. Wathi uKelly, nawe Lushini ngiyabonga, kanti uzovela aqabula uLushini emlonyeni. Wethuka uLushini uKelly emqabula amalips. Kwethuka noKhali wathi le ngiqeda ukuyibona ngeke ngcono ngihambe. Wahamba uKhali. uKelly wabonga kuKhali emtshela ukuthi uzommema for idini. Wavuma uKhali ukuthi hayi okay uzofika. Wathi uKelly okay ngizokufonela. Waphinda uKelly wathi uzama ukubonga kuLushini. Wathi uLushini no. Wethuka uKelly ethi yini manje Lushini? Wathi uLushini ubuyenzelani lento ungiqabula umlomo? Wathi uKelly no ngiyaxolisa Lushini bengijabula mina. Ibingekho nento ebisemqondweni wami. Wathi uKelly bengingathathi ngaleyo ndlela Lushini ngiyaxolisa. Bengijabule kakhulu kwaze kweqa. Wathi uLushini angithi uyangazi ukuthi ngithandana noNatalie kuphela. Wathi uKelly ngiyakwazi lokho ngiyakuhlonipha futhi lokho. Wathi uLushini ngicela ingaphinde yenzeke leyo nto. Wathi uKelly ngeke iphinde yenzeke. U-Edward wayephethe ifone barekhode batshela ukuthi sengiyenze yonke ividiyo yalento yini. Sengifisa ukubona ukuthi uNatalie izomphatha kanjani ngoba ngiyomkhombisa yona le video. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa episode elandela iso-uploada kungekudala. Thank you for watching Storiza TV, and please don't forget to like, subscribe and hit the notification bell for more videos like this. Storiza TV.